Kunalento ngesilungu abathi isilwane esithile, animals ezithile are going to extinction. Kusho ukuthi lezo ilwane lezo zizawuphela emhlabeni. Umuntu omnyama is going to extinction. Umuntu omnyama uyaphela emhlabeni. Angani angizwa kahle na? Uphela kanjani umuntu omnyama? Umubheka into ekhona namhlanje uyachithwa nje ukuthi umuntu omnyama angasabikho emhlabeni. Usichitha njani isizwe? Usichitha isizwe uma uchitha indlela zabo zokuphila nendlela zabo zeinkolelo zabo. Mawuzichithile inkolelo zabantu nendlela zokuphila zabantu, ususiqedile leso sizwe leso. Into yosala kuyosala nje ikhumba ezimnyama, kodwa nje laba bantu laba akusebona abantu abamnyama. Uma kubheka lokho namhlanje sinendlela thina nenkolelo esikholelwa kuzo. Umuntu omnyama uhlushwa yizo lezi zinto, usahlushwa odokoloshe, uhlushwa into zemimoya. Sizawuya kuphi masifuna usizo? Angifuni impendulo right, mina ngifuna ngiphendule ngendlela ocabanga ngayo. Sizawubalekela kuphi masifuna ukusizakala kinkinga angizibeke kanje zomuntu omnyama? Sizoya kweziphi indawo? Singaya ezangomeni. Okay, good. Uthi sawuya kuphi? Ezangomeni. Uma indaba zethu neinkinga zethu nezigulo zethu zipublishwe emaphephandabeni, zikhulunywa ngazo ema-radioini, zivela ema-TV, ngamanye amazwi kuzabe kupromotwa abantu abanjani mama? Abantu abamnyama. Abantu abamnyama. Ngamanye amazwi kuzothiwa kini mawuxakwe yilezi hamba uye kuRadebe, uZwi-Lezwe Radebe, ngoba uyimboni ngesilungu owumprofeti wakwantu usebenza ngalezi zinto. Ilento abangayifuni. Anifuni nize la nizophila. Manje funeka mina abantu abafana noRadebe sikhulume kabi ngabo ku YouTube. Funeka sikhulume ngoRadebe kabi emaphephandabeni. Funeka singabapromote abantu abafana noRadebe sibenze ngathi nje amahlanya alahlekisa abantu ngezinto ezingekho. Ngekho dad. Ki right noma ngirongo na? Right dad. Kungani mangipha abantu amanzi mina laba amanzi nje abantu baphile la, abantu baphalaza izinto, abantu bakhipha izinto, abantu baphile bephuma ezibhedlela bengaphilanga. Kungani ijournalist ingafiki isibuza ukuthi wenza njani bapublish ukuthi hey abantu bayaphila? Is because of abantu bazawuzala. Kubani uthuthukayo umuntu Umnyama dad. omnyama. Manga driver manje imoto enhle ningibone ngihamba ngeRolls Royce la nizokwenzani? Anizoshoot? Sizoshoot dad. After niyenze ko YouTube nithi abaprofeti bamanga sidla imali. Badla imali dad. Okay, but odokotela bona medical, udoctors medical abanamali. Banayo dad. Wena udokotela omhlophe ephila kindlu, sorry, udokotela wesilungu enendle enkulu sithini? Sithi udoctor. Sithi ngudoctor ufundile. Imali yakhe iphuma phi? Iphuma kuthi. And iphuma nigula. Iservice ebekumele unipha free ngoba uyagula. Kodwa uyabhadala ngithi? Injalo dad. Why thina abantu bomoya funeka nisibheke nithi kithi why wena udriver lemoto, why ukuthi ube yifake funeka ube nemali. Mayingathi awunamali lutho. And then kuthiwa weqiniso. Why maniza lana ngithi kuwe khanyisa izibane zami mange ukukhulekela izibane zami zikusize, mangithi kuwe kumele ukhanyisele izithunywa zami. Why nithi sifuna imali? Funeka ngikuphe free. Wahleka manje umama. Ngiyabuza phela funeka ngikuphe free. Cha dad. Kungani maniza kithi umuntu omnyama nifuna ukukhipha imali kodwa make into esilungu right? Aniboni na ukuthi umuntu omnyama uyabulawa? Injalo dad. And ubulawa umuntu omnyama. Aniboni lonto le? Siyayibona. Yabona njengoba sewungene la mawuse uphuma bazothini ku? uRadebe yifake, uRadebe unje, uRadebe unje. Ki right noma ngirong? Alright dad. Kungani? Siyazondana thina abantu abamnyama. Asifuna ukubona umuntu omnyama yaphambili. Yabona namhlanje nonke niniqala ukufika ibirthday yini. Into enginifundise yona manje akakho umuntu ebengakufundisa yona in few minutes. Ngikufundisa iqiniso ngawe. Vula amehlo. Mawungawavula amehlo nizawubona isizwe sakwantu siphela. Njengalento abayenzayo. Bafuna isizwe sakwantu siphele. Ki right noma ngirong na? Alright dad. Odokotela besilungu bakwazi kwelapha isichitho.
abakwazi tata, bakwazi ukwelapha isinyama, abakwazi tata, bakwazi ukwelapha idliso, abakwazi tata, bakwazi ukhipha utokoloshe. abakwazi tata, Ngobani abasebenza lezi zinto? abantu abamnyama. Ngoba into esiyiphiwe, njengongibona la ngiphiwe. Inkolo yomuntu yiyo izamsindisa kwingxaki zakhe. uQamatha wasipha inkolo zethu to deal ne-problems zethu. Tata, Inkolo yomjuda ngeke ingisize ngoba umjuda akahlutshwa sisichitho. Kodwa inkolo yami iyakwazi ungisiza ngoba ngayiphiwa le nkolo umdali azi ukuthi iziphi izinto ezongihlupha. injalo tata, Angani yangizwa kahle na. ndikuva kakuhle tata. Siyabonga. Enkosi tata. Uma kube njalo.